Sevukile lo mntwana. Singitshele uthando thile sishiba inkomo omithishe umntwana. Asithanda izinto ezenzakalayo ekhaya nje igaxa. Yini manje kwenzakalani ekhaya? Phela sekwenzeka mhla kaJames nje lana. Suqalile-ke nale language yakhe esingayizwa. Yini manje ufuna ukuthini? Phela u-Olwethu ushiye uBlue yedwa. Hayi bo. Qonda ukuthini uma uthi Olwethu uhambile washiya ingane yodwa? Ufike waqoqa zonke iy'mpahla zakhe washiya ezaBlue kuphela namanje uBlue ulele ngale. Hhayi imhlola yethu ngempela le. Okuqala uma wabo wahamba, manje Olwethu uyahamba ushiya nengane. Cha ukuthi thina soyenzani ingane? Noma ngazi. Hhayi mina ngisazi ngempela. Thina soyenzani ingane ngoba siye esikoleni futhi thina ingane izosala nobani? Yazi ngempela uqinisile nje. Hhayi Olwethu uyasijwayela shame, hhayi uyasijwayela. Ha. Yazi nje ukuthi ngihambe futhi. Ngiyabuya. Akafike phela nalo mfana mtshela ama-good news. Ayi uthanda. Ntwana. Ayibo. Yebo kabe ngiwinile. Bajabula nje. Eh ngiwinile ntwana. Uyini lengaka? Ini. Ntombazana Olwethu. Utheni? Nginikile imali ayinqabanga. Kodwa phela Ayithatha. ngithe sobe esikhulu. Wena ubunganqaba yini ucash? Yebo phela sengiyabona ukuthi ayinqabelani ngoba nakhe ekhadini. Ha, manje uthe uyakuthanda? Hayi phela besika ukukhuluma okuningi sesizokhuluma kusasa. Yabo le ngihambe ngiyombheka kusasa. Ngitholile ntwana, ngitholile, ngitholile. Mina ngihambe ngiyombheka nje kusasa. Ayi dawe nentombi zakho zama 10,000. Kodwa nje sesibonga ukuthi uyitholile. Sesisebenzile. Eh. Hey kabi. Asibangise la ngasesitolo yazi nginemali. Yes. Sibonga ukuthi uyitholile. Sesane sivule iphathi. Hayi. Ntombi yama 10,000. Eh. Hawu, u-Oletha vele nenja bese yini nje ukubuya ukuze azolala nengane. Hayi cha uyangicika nami Olwethu. Manje le ngane izogada ubani kuba thina sesikoleni? Angazi nami. Sala emihla umgade. Hayibo, ngobani? Mgade vele wena uyisihlobo sakho. Phela mina ngeke ngifeyile ngenxa yalo. Hhayi ke nami ngeke ngiyenzeke le nto ngoba ngiyabhala kusasa. Hayibo, nami ngiyabhala sisi test. Hhayi ke angazi-ke musumisa kanjani. Angazi nami. Asimenzeleni ikheji simbekele ingcence. Mevuka vese uzoyigrebhela ingcence. Bese sizosheshe sibuye ngoba iphepha lilodwa. Hhayi asenzeni kanjalo. Ubuye umkhanga usawenza ingcence. Ekhaya nje kona esikoleni. Hayi bena ubonile nje sathi hlupheka ingane izolo yazi nami ngifunda ngo last minute. Kungcono thina sayijwayeza ukuthi sibhale sifunde kungakobhala. Engazeni u-Olwethu wenza njani esikoleni? Sacabangana no-Olwethu. Ngathola ukuthi uyile nje esikoleni uMihla. Sithembeni mhlawumbe uyile nasekhaya. Shame, ngeke ngithembe nje loyo buye buyeni. Yazi nje ukuthi usile kanjani futhi sheshiseni futhi nengane sishiye phezulu. Awu konje ingane. Yazi amahle sezivele zanda nje inkinga zethu. Mina nje nihlezi niney'nkinga, nihlezi niney'nkinga. Ngikaze nje ngifike la ekhaya ngize kuthiwa ninazo iy'nkinga, nihlezi nizongibingela iy'nkinga uma ngifike la ekhaya. Sekuyinkinga yani-ke futhi-ke manje? Phela Olwethu ubalekile washiya uBlue yedwa. Balekile wayaphi futhi-ke manje? Hhayi angimazi nami ukuthi iyephi kodwa leshibankove ewu-Olwethu ifike yabuya la yazothatha iy'mpahla zayo yahamba yashiya uBlue. Yashiya uBlue na? Wayaphi? Asiyazi nathi ukuthi iyephi kodwa ibuye yabuya yazothatha iy'ngubo zayo la yahamba yashiya uBlue. Pho nina nimenze njani uBlue uma niya esikoleni? Simbeka phezu kombhede mese simprotecta ngemqamelo. Hayi bo nina. Akuhlekisi mfethu, asina choice. Ingane imiwe ayisheke ngekhanda phansi ishone nizokwenze njani ngoba phela kobe inkinga yenu leyo. Asazi mfethu kodwa asinayo ngempela i-choice. Okungcono-ke mzameleni ikreshi nimfundise kuyona mhlampe niwashe obhasikidi abawu-2 ngesuku vele kube u-R100 loyo njalo nimkhokhele i-R30. Yazi ngicabangela ukuyisa daycare ingane. Vele vele sesizoqeda ukubhala. Kungcono siyise khona vele izosheshe iphume. Oh, ku-right. Uma ukuthi nawe usucabangile, umcabango omuhle-ke lo kade ucabanga. Sithi ngihlala kancane vele sengizohamba noma uthi ngivele ngihambe futhi ngoba vele kusamele, hayi bo, kusamele ngesitolo. Bye bye guys. Bye bye. Mhlampe ngizobuya kusasa uma sibuya esikoleni. Bye bye mfethu amahle. Sure. Yazi amahle usinika umqondo omuhle nje ukuthi sihambe siyobhalisa uBlue daycare. Noma sesingambhalisa-ke daycare uBlue, kodwa-ke le plan ngathi ena bidinga something enye. Yabo ulona u-R100 angazonela ngoba ingane sizophelelwa amanabukeni ubisi amawayipha. Iyazi nje semuntu kumele asebenze kakhulu manje kuningi nje kuningi lapho siyabhala futhi. Eyi. Ngeke. Thina i-revision NS. Nami sawufunda ngeke. Olwethu. Ubani manje lo? Cha shame. Yebo, njani? Ngiyaphila. Khona Olwethu. Cha, kuyakusahambela. Awazi mhlawumbe uthi uyephi? Uhambe nini? Ney'nsuku ehambile. Ah, okay. Shishi. Yazi ngicabangile ukuthi uBlue simise kwesiphi isikole? Sengiyazi nami siyabathanda. Ya, isona siyabathanda si-right sona ngoba vele siseduzane futhi bayi-treat-a kahle iy'ngane laphaya. Wow, manje uba uzohambisa ingane esikoleni? Sihambisa ingane esikoleni. Uwena. Akumina, mina nje ngiyigezayo. Ubani oyikatayo? Thina sobabili. Kodwa still uzohambiswa uwena. Ayi, anikahle bafethu, anikahle, anikahle, anikahle. Ingane izohambiswe nini uba kuthiwa esikoleni? Sikho nje isidingo sokuthi nibe nixabana lapho. Ya, u-right amahle, kodwa wena emihle i-wrong lento oyenza ngoba le ngane ihlobene nawe. Eyi, nawe mfethu ayiyathanda ukuphikisa abanye abantu. Lapha yini futhi? Yho, singakhathala. Yho. Njani mfana? Ngiyaphila. Phila nomntanami ave ngikhathele. Belulude lolu hambo benguluhambile. Ya. Uright wena? Ah, ngi-right. Angikuboni nje uright. Ngi-right. Owami ngiyakuzala, awukho right wena. Awukho right wena ngiyakubona ukuthi awukho right. Ubambene nani? Hayi, ngibambene nalutho. Uyabhema? Hayi, angibhemi. Uyagula? Angiguli. Ngabe uyasho phela uma ngabe uyagula ngikuse kudokotela. Nasebusuku usubuya ebusuku wena. Siyalala ubonwa wena. Ithi into yakho. Sowubamba inkunzi wena sosigebengu? Hayi, ngibamba inkunzi. Yini pho? Silala ungekho, sokubona ekuseni futhi shwaka nasemini. Ithini into yakho? Ngiphila lapha egrawundini sekafaka ama-lights. Lalela-ke. Uthatha imali wena la. Woyifaka kocoach bakho. Uthi uyiguli. Angisayizwa leyo nto. Kwenzakalani? Oh, eish, ngisengikhohliwe ngithi ngizokutshela nje uma ubuya. Kodwa uma ufuna imali awukhohlwa, ungijaha manje. Cha. Musugangela kumina wena. Imali leyo myeni wami wasebenza. Musa ukuganga. Angiqinisile. Kanti uzongibona, ngiyakutshela. Kanti uzongibona. Angenzi mina isilima, uthatha imali la kaSibiya oganga ngayo lapha. Hayi. Kanti lizotholakala iqiniso sobonana nawe. Ngi-right. Uthi ngishaye nomoya nami la ngaphandle. Kulowo moya okushayo ke uzame iqiniso ngoba ngiyakubona usemaqhingeni. Kodwa kona iqiniso uzolikhipha, wumi nawe. Hawu sanibonani wey'ngane zami emihle. Sawubona kanjani? Hawu kodwa nisaphila abantu abami? Yebo, saphila kanjani? Angisolo wey'ngane zami. Uphi u-anti wenu? Akekho, akekho. Akekho? Oh kodwa ke ake ningitshele iy'ngane zami. Nihlala kanjani? Uniphethe kanjani lo sisi? Ngoba kade ngizama ukufika umama kwenu engithumile ukuthi ngizonibheka. Ulokhu engijikisa la emnyango. Simtshele emihle. Simtshele bese ube umngani wama futhi nengane. Ingane yenze njani manje? Phela uma Olethu ubalekile washaya nengane. Washaya nengane no-Olethu mase uthi no-Olethu naye wabaleka washaya nengane. Manje le ngane ihlalele nina? Yebo. Hayi bo, angikaze ngiyizwe into enjalo. Manje babuya nini? Hayi bo, ngaze ngawubona umhlola. Esikoleni ke manje nimisa kanjani mase newodeni nje? Sibekela umqamelo mase sibekela ingcengce eceleni mase sesikoleni. Sonke lesikhathi nina nisesikoleni ingane ivinjwe imicamelo. Sesiyabhala phela sosheshe sibuye. Hayi bo, wazwa nesibindi umfazi. Nina noneni manje niphatha ingane? Yebo. Hayi ngeke ngizoke ngifonele umamkwene ngizwe ukuthi ithini ithiwani into mayinje. Ngeke abantu abami ngiyahamba kodwa angihambile unomphelo ngiyofonela nje umamkwene ngimtshele ukuthi hayi ke manje simanje ingane izihleli zodwa. Phezu kwalokho ke manje seziyoneli. Hayi bantu abami ngiyabuya. Uhambe uhambe. Hayi hayi ngeke bantu abami ngizayimela nje into enje ngiyahamba. Yazi uzosisiza lo anti. Sizokwazi futhi ukuya esikoleni kahle. Uzosisiza ngokugada le ngane ngoba thina siyadinga kakhulu esikoleni ngaze sifeyile njalo nje sikhathazekile ngengane. Ngempela sizokwazi nje nokufunda kahle sesikoleni kahle singasalali. Singaseyiva nemali kade sisomisa ngayo kwi-daycare. Yazi ngempela. Hamba ulalisa ingane isilele. Sanda kulala ingane kungenzeka ukuthi ikakalali ubuthongo. Hayi. Kwenzakalani? Ngathi uyakhala nje, yazi kade kubheka. Hlale phansi uchazele yonke. Wenzani yena? Ngathi yini? Siyena uLwethu. Hawu usenzeni? Bengingave kuwena kade umncome ey'nsukwini ukuthi uyivumile imali. Angiphiki, ngijabulile impela ukuthi uyivumile imali. Kodwa uLwethu ngike ngazama ukuya kubo. Ngafica usisi wakhe omncane ngitshela ukuthi uLwethu sekuney'nsuku ehambile. And futhi nala ngijwayele ukumgebhela khona ngasesikoleni akaqhamuki mfethu. Ngakukhuza wena waqhubeka. Cabanga ngemacala esesiwenzile sibamba inkunzi senza yonke into. Nami mfethu ngiyayisola nokuthi ngala macala lawa. Shiya phansi iy'ndaba zamacala ngoba sibonanga wamuntu. Uthini ngemali yama engaku-7,000 okay mina ngizothini? Yazini mina ngithini? Uthando la ayibo. Ubuhle la ade lokeke eshaya ngawo wena ubhizi uqhubeka nale khanda lakhe eqinile ufunana noLwethu ngoba enjani ngoba ebovu ubufunani kuyena. Mina mfethu ngithi vele ukhohlwe nje indaba yale ntombazane ukhohlwe. Into nje igama lalifaka uLwethu phansi vele uye. Yazi mntwana ngiyakubona ngathi ukhathele. Yazi ngiyakubona uphothekile. Waza kuthenga noma into ebandayo la esitolo. So mntwana. Sanibonani we-Emihle. Yebo, sawubona. Hhayi-ke sengiphinde ngabuya wey'ngane zami. Siyabonga anti ukuthi uthole ubuyile. Hhayi-ke njengoba sesibuyile sengibuyile nje ngiye ngakhuluma noma wenu ngimtshela ukuthi indlela enihlukumezeke ngayo. Buza ngamtshela le ndaba le ukuthi hayi bo iy'ngane zaye zaxakeka zixakwe ngisho nayingane. Yeyi ngendlela aphatheke kabi ngayo uvele wathatha isinqumo nje izolo. Wathi ngiyacela mngani wami ukuthi uvele uphinde khona ushone khona laphana ufike uhlale nalezi iy'ngane. Hhayi-ke ayikho into ebengizoyenza nami bekumele mangivume. Kodwa-ke ngisale sengiza nengane yami ngoba phela nami njengoba ngihlala nayo bengingeke ngikwazi ukuthi ngishiye yona ngoba nami njengoba ngihlala nayo ngiyigadile le ngane yami. Sengizogada ezinye iy'ngane ngishiye eyami ngase ngithi angeke ngehle nayo-ke ukuze ngizohlala la ngigade lesi simo ngoba ngempela hhayi uMamkwena ubambekile leya khona. Khululeka anti siyakuzwa. Siyabonga anti ukuthi uvumile uzosigada. Hhayi-ke ngiyajabula uma ngabe-ke nani kuyanijabulisa ukufika kwethu. Siyabonga anti. Cela nilale nengane ngale. Senifuna ukuphumula nje kwanamhlanje. Hhayi ngane zami zoke nithola ubuthongo. Solala kephi-ke? Nalala ngale. Hayi bo ngale kamereni lami ngani? Yebo. Hayi ngizolala abantu abami. Singasuka khona manje. Hey hayi ke. Siyabonga ke Emihle. Siyabonga ngane zami ake ngihambe. Nilale kahle. Ngaze ngajabula Emihle final sebezosigadela ingane. Nathi sizokwazi azokufunda kahle. Hey, asihambeni sophumula. First time si-free.